Ngiyakwemukela kwi-SP Media lapho sikwethulela izinhlelo ezizokwakha, zikukhulise, ziphinde zikunikeze namathuluzi azoba lusizo endleleni yakho ebheke empumelelweni. Ngiyafisa abazalwane ngokungachithi isikhathi sivule incwadi yabaseRoma isahluko sika-12 ivesi lokuqala. Ngakho ngiyalincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Amen. Full stop. Amen. Haleluya. Ngiyalincenga bazalwane ngobubele benkosi ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo opheleleyo ophilileyo othandekayo. Yes. Bazalwane, ayikho into ongayenza uyenzele uNkulunkulu uma ungamthathi. Amen bazalwane. Amen. Yikho into ozoyenza uyenzele uNkulunkulu uma yena ungamthandi. Yes. Ake ngathi komunye umntwana nje onakho ukuthi emakiwe enkonzweni uma kukhona into ebona ingcono emphefumulweni wakhe angayi enkonzweni anake lento engcono emphefumulweni wakhe. Ngase ngithi kuyena lento is a test kuwena yokuthi umthanda kangakanani uNkulunkulu. Uma kubekwe uNkulunkulu la kwabekwa lento la mhlambe khona nokhona la endlini onento la ethi misibekiwe kwabeka uNkulunkulu lento tips the scales. Kusho ukuthi isikali sikaNkulunkulu siyehla kwenyuke esaleyonto akungigama lenkosi. Noma ngabe yini cabanga nje nawe into ethatha ama-scales washonise phansi okukaNkulunkulu kushiphe bese kuphasa lokho. Uyakubona lokho. Yes. Nawe nje kube khona okuphasayo lokho. Bese uNkulunkulu eseshipha esale emuva bazalwane. Nangu umpostoli la ethi ngiyancenga bazalwane. Akakhulumi nabantu abangakholwa la uPostoli Paul. Ukhuluma nobani nabazalwane. Uyampompa ukuthi azabancenge ngoba uyababona ukuthi lento edingeka mabayenze ayenzeki. Yes. So uyancenga, ngiyancenga bazalwane. Yes. Engobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele lemizimba yenu. Yeah. Ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo uNkulunkulu. Ngeke uyenze lenkonzo yokunikela ungakazi uqale la. Yes. Alibonga igama. Yes. Qala la ekunikeleni wena. Yes. Ube ngumnikelo ophele. Ake ngixoxele bazalwane efishane nje ngumnikelo wawenziwa ethempelini abafundisi bazongifakazela kulento. Wawufika lo mnikelo sebewulethe babelethe imbuzi namajuba nezimvu. Uma sebeyilethile lento la umpriest wayemila emele umsebenzi wokureceive lo mnikelo. Yes. Uma esewureceive lo mnikelo umpriest wayengamana uhlaba ufake altar. Waye upena. Nakhuluma ngokupena. Ukupena ukupetulula kucheckwe ukuthi alukho ukhuvethe nakulesi sikhumba. Kucheck utwayi ukuthi lento onikela ngayo inalo utwayi nento enjalo. Upena ukucheck ukuthi awuchugini. Kucheck ukuthi amehla phelele. Mangithi pena. Wawupena. Igama lami mhlamba likho ngakini lelo pena.
uyachekisiswa lo mnikelo ukuthi asizuthi siyanikela nje la sinikele ngento enengekayo kuNkulunkulu. Haleluya. Uthi kuPauli asibe yilowo mnikelo ophenaphenyiwe. Haleluya. Asibe lolo hlobo othandekayo kuNkulunkulu. uNkulunkulu wayengayifuni into ebhedayo kangangoba uyabakhuza lapha kumala ukuthi nithi ndethele mina lo mnikelo ninikela ngayo yonke lento exhugayo ngazo zonke lezi ezinotwayi nithi nilethe kumina. Wayengayifuni wafune ukuthandeke. Umnikelo ube ngcwele bazalwane. Uma kuthiwa into mayibe ngcwele, into engcwele into ethathwe special yabekelwa bani uNkulunkulu. Uma kuthiwa bangcwele kushiwo nini ukuthi senihlusiwe ezweni senibekelwe bani uNkulunkulu. You are separated for God. Amen. So ikala lapha indaba ngeke udlulele kokuphambili ungaqalanga wena wazinikela uNkulunkulu njengomnikelo opheleleyo ophilile ongcwele. Haleluya. Amen. Uthi mase wenze njalo lokho kube kukukhonza kwakho kokuqonda. Yes. Inkonzo yangempela ke noNkulunkulu yothu umeyibuka lo mnikelo athokoze. Ungafani nalaba ya athe ngabo akathokoze nangemnikelo yabo. Uthi uyawubeka umnikelo uNkulunkulu angathokozi. Ngiyayikhumbula bazalwane le yandoda la mfana owahamba wanikela ngamafruit ayewatshalile niyambona uKhayini. Yes. Wayeyisukele bazalwane ngiyafisa ukumcongratulate uKhayini ukuthi waatshelwa ngamuntu abonikela akuveli la eBhayibhelini ukuthi khona umuntu owamtshela ukuthi ahabonikela. Kodwa sithola ukuthi ithizwe lenkosi uKhayini wayengumlimi so wathatha okwasengadini ayekutshalile mhlamba amafruit namaveggie or whatever. Wathatha lezo zinto ayeyitshalile siqala lapho kuzinto yomnikelo. Wayithatha lento uKhayini wayisa kuNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Amen. Bese lithi izwi lenkosi naye uAbela. Futhi wayibona lento eyenza uKhayini mhlawumbe. Naye uAbela wabona inhle lento eyenza uKhayini. Kodwa ke yena ke izwi lenkosi lithi wakhetha amazibulo ama-firstborn. Yes. Eyinonileyo. Yes. Hallelujah. Amen. Bese lithi izwi lenkosi uNkulunkulu akawunakanga umnikelo kaKhayini. Wanaka owalo. Awuzange uchazwe umnikelo kaKhayini ukuthi wawunjani. Usuyayibonela ukuthi wathe mewuletha uKhayini akangathokoza ngawo uNkulunkulu. Yes. Ukhona emnikelweni kaKhayini okwakungamthokozisa uNkulunkulu akuchaziwe ke lapha eBhayibhelini ukuthi kwakuyini. Kodwa esikubonayo okuchazwe kahle ukuthi uAbela uthe imali esenikela wakhetha the choicest, the best. Khetha amazibulo akhe anonileyo wanikela ngawo uNkulunkulu. Wamjabulisa uNkulunkulu lokho. Wawumukela. Yes. Kala uyongifakazela mhlawumbe ufuna ukubhala mase ngibheka kanti bese sifakaze ngakuya. Uma uNkulunkulu ewumukelile umnikelo intuthu yayikhuphuka. Ithi kodwa mangabe ihlihla nje iphelela nje obala amukeliwe loyo umnikelo. Amen. So bazalwane siyancengwa la ukuthi sibe lolo hlobo olunjalo lomnikelo oluthandekayo uNkulunkulu ongcwele. Bazalwane ngifisa ukuthi ngiphawule
uhlelo njengoba sisesiqalile ukuthi uqale siqala ukuzwa igama elithi umnikelo ngoAbela noKhayini. Sithe emva kwalokho kwadlula ikhathi. Kwadlula kwaba oNoah emvema uNoah nikela naye. Kodwa nje ngifisa ukudlula kakhulu lapho akukho engibambayo okuqondene nesikhuluma ngakho namhlanje. Bese siya kuAbraham. Amen. Haleluya baba wethu. Amen. uAbraham wayenomshana igama lakhe kwakuthiwa uLoti. Yes. Bahamba isikhathi eside naye base kufika isikhathi esesasidinga ukuthi bahlukane. Ngenxa yokuthi babefuyile bobabili bebalekela ukuthi bangaxabani. Yes. Wahamba uLoti wayokwakhe endaweni yaseSodom. uAbraham wahlala lapha babekhona. Kwezwakala kutshelwa uAbraham ukuthi hey bamthumbile umshanakho. Kade fika impi izolwa yathatha umshanakho yaqoqa konke bamthumbela lela singazikhona. Wabophela uAbrahama wabophela insizwa zakhe wayekusho ukuthi wayenabafana nje khona lapha kulesi sikhathi kuleli yada babehlala kulo. Wabophela bahamba bayokhulula bani uLoti. Babuya sebephethe impango sebesikizela. Kwakwenziwa njalo kuqala. Ayethi amakhosi mephuma phume namagolide awo namasiliva phume nayo yonke ingceba yayolwa. Bese kuthi abafikayo mabebehlula bathatha yonke lento ebuhamba nayo. So nalapha kwaluthwa kwenzeka iluthi ngakho njalo. Sijwayele ngoba siyayazi. Bayehlula lamakhosi ayethumba uLoti babuya noLoti nepanga. Bathe mase babuya nalepanga iluthi. Yes, iluthi. Bahlangana nompristi kaNkulunkulu othiwa uMelchizedeki. Lo baba ngicela ukusho ukuthi angifuni ukukhuluma into engingayazi ngaloya baba. Ngizokhuluma engikwazi. Kodwa lo baba lo okuthiwa uMelchizedeki othiwa inkosi yokuthula, inkosi yokulunga na usuyoyicabangela ukuthi uba nona lawo ma-titles. Akana baba, akana yise. Wayena genealogy uMelchizedeki waveza uqhamuka esenkosi yokuthula nenkosi yokulunga. Amen. Hallelujah. Amen. Mehlangana noAbrahama. uAbrahama bese mhlephulela kule mpanga aphume nayo. Wamhlephulela u10% okweshumi. Amen. Amen. Siqala lapho nje ukuzwa igama elithi okweshumi. Siqala uAbrahama enikela kuMelchizedeki. And then uMelchizedeki yena in return wase emnika isinkwa nani newayini. Mina ngizothi isidlo soqala sadliwa uAbrahama. Hallelujah. Amen. So lo baba uMelchizedeki wayenegunya lokudlisa uAbrahama ngokumnika isinkwa newayini. Amen. Amen. So u10% ke siyaqala ukuzwa la uqhamuka kuAbrahama. It was a free will wayengaphoqiwe uAbraham ukhipha nesamba lesi. Yes. Waqhamuka uyi-free will. Yes. Amen. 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 Sadlula lapho. Sidlulela kuJakobe entshontshifa likaMfowabo nemkhumbulo entshontsha isibusiso. Yes. Wasintshontsha wahamba naso isibusiso waze wayofika endaweni ekwakuthiwa iluzi iqala. Walala khona sekuhlwile waqamela etsheni nemkhumbulo. Yes. Waphupha ilata elisihloko salo lifinyelela kuphi ezulwini. Nengelosi zikaNkulunkulu zenze njani? Zenyuka zehla. Hallelujah. Zazenyuka. Okungukuthi kusho ukuthi ikhona la. Angazi inyuka iphetheni olwenziwe uwe. Amen. Ngoba ingelosi ziyapota, zipota zibika uNkulunkulu ukuthi nakhe zibuye ithathe uNkulunkulu zilethe la. Kanjalo ziyathatha angazi lehleze eceleni kwakho ukuthi ithathe. Mhlawumbe ithathe ubuthongo bakho nje usulela. Hayi ngiyadlula nje bazalwane ngiyasuka.
So wavuka uJakobe ethukile. Ha, ngempela la ngikhona indlu kaNkulunkulu lena. Isango lezulu ngempela. Wavuka lapho wagcoba letshebele lephekwayo. Wase enza isithembiso. Wathi Nkosi, mungihambise kahle endleleni yami. Abantu yabaleka. Mungihambise kahle ngaba nokudla ngaba nokwembatha. Ngiyobuya la le ndawo lengibeke khona itshe kuyoba indlu yakho. So mungibusise kahle kuyothi konke ongiphe khona ngikunike okweshumi kwa. Amen. Okwesibili. So kuqale kuyi free will kuAbraham. Elinikela ngesihle. Sakubona manje la uJakobe sekuyini? Sekuyipledge. Amen. Fast forward. Yes. Bafika uMose. uNkulunkulu wayese eseku-entrencha u10% ukuthi ube umthetho. Yes. Wawususuba yilo. Yeah. Uthi ke konke okudlula phansi kwentonga mawukuthi inkomo konke okudlula phansi kwentonga yakho kweshumo kwami. Yes. The 10th one ubale 1 2 3 4 5 6 7 8 makuthi 10 uyayikhwebule kaNkulunkulu kanjalo. Sesinendlela ezilula ke thina zokubala ngama calculator 10%. Amen. Uthi unganakekeli nokuthi kunjani. Ukuthatha kunjalo ngoba uyabala ngithi. 1 to eka10 mingichithe buyisa ngapha. Ubuyise ngapha noma ngabe kuthiwa injani. Wena ke uzokuhlenga ke ngendlela okuhlenga ngayo wayibekile ke indlela yokuhlenga. Now sekuyini manje lokho kweshumi akuseyona ifree will akuseyona ipledge sekuyi-instruction. Amen. Hallelujah. Sonke bazalwane nabake laba bathandekayo ngesikhathi ngesikhathi zabaprofeti way down the line prophet wokugcina uMalaki chapter 3 ngiyacela uzongifundela Malachi chapter 3 soqala ku verse 8 siyophela ku 20. Umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Yeah. Nokho niyangiphanga. Bese nithi sikuphange kanjani na? Ngokweshumi nangeminikelo. Niqalekisiwe ngesiqalekiso. Nokho niyangiphanga sizwe sonke. Ngelisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu usho uJehova Sebawothi. Uma ngingayi kunivulela amafastele asezulwini nginithululele isibusiso kunokwaneleyo. Ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu nemvini yenu ayikuphutha endle usho uJehova Sebawothi. Hallelujah. Amen. Amen. uNkulunkulu la ubuka laba bazalwane laba. Amen. Uthi laba bazalwane umuntu angaphanga uNkulunkulu yini na? Bayabuza baphendulwana la. Sikuphange kanjani na? Uthi ngokweshumi neminikelo. Babazalwane umphanga akekho lapha eAlbert Park. Yeah. Ulendlini. Jesus. Ulendlini umphanga. Kusho uNkulunkulu phethe siyamphanga kusho ukuthi thina abaphara. Yes. Siphanga uNkulunkulu. Ngokweshumi neminikelo. Ebese ethi ngenisani. Okweshumi neminikelo. Endlini kaJehova nibone ningivivinye indawo yesibili la uNkulunkulu ethi asimvivinye khona. Indawo uthi
kahle uthi ungayilingi Nkosi uNkulunkulu wakho kodwa la uthi ngivivinyeni ngilingeni nibone ukuthi mina angikwavula yini amawindi ezulu ngithululele phezu kwenu isibusise ningezukwazi ukusithwala Amen. haleluya Amen. uma ubona isibusiso ubona sengathi asikho isibusiso kwakho okuhlehle ubuze ukuthi konje lesi sibusiso asikho ngani manje kanti uNkulunkulu uthi uzosivulela uma ubona sengathi asikho ubuze kuNkulunkulu ukuthi Nkosi ngibona kungathi asikho kimi isibusiso wenze njani kanti bese uphindela lapho uNkulunkulu uyokuphendula awenze kahle ngengaya nomunye umama lapha ya endweni ayendwe embumbu ngikhuluma naye nje uthi hey kuvese kufike inkawu nje ziyohlephula umbila zihlephule zigeve namathanga ishiye kanjalo ubalisa ngobubi obenziwa yinkawu ensimini yakhe etshalile elinde ukuthi uzovuna adle uthe lapho uNkulunkulu ngivivinyeni nibone ukuthi angizukwavula inamawindi asezulwini ngithulula isibusiso phezulu athi ngenxa yalokho futhi mina ngizoyikhuza into edlayo ngathi abalenza inkawu zakhe ayikhuziwe hambe yeNkulunkulu uyobuza ukuthi le inkawu zenzelani kanje Nkosi. ayikhuzi ngani kufuneka ayikhuze uNkulunkulu lezi inkawu ezidicilela phansi ukudla kwakhe omunye umama wayekhala ngale nithi mina uyotshala ubhontshisi wakho utshala amagogogo mhlamba amabili awuyuvuna ngisho kofika amabhungana avese atheleke phezulu ubhontshisi wakho uyalazi ke ibhungane nobhontshisi wathi umathi yazi ngempela ubhontshisi wami udliwa amabhungane kwenzeka njalo nje bazalwane uNkulunkulu into ayikhulumile akayishintshi kusho wabazalwane akusho mina ngithi ngizwile kade kufunda lapho umzalwane lapha yana hayi mina uthi ngenxa yalokho ngiyokhuza okudlayo into edlayo uyabona nje uma ungatshalile xa ngijona ku-right yona ngoba utshalile akuzukhuzwa lutho uyabona umakhelwane wakhe nidla naye isaka lakho lempuphu nize noliqeda akakhuziwe uNkulunkulu ukhuza zonke lezo zinto enje ngiyazikhumbula nje nami ngisanga webazalwane ungakazi ube nesubsidy uyazi indaba ngaqala ngaba nesubsidy isubsidy ke iyangena ephaketheni strong uzungabe nanemali yokuthengisa inkwa mangithenge isaka lempuphu u10 kg sasibancane ke about 3 or 4 ikhaya mangithenge lo 10 kg ngenyanga engikukhokhe ngayo kweshumi uyozugamanxele enyangeni ezayo ake ngibalansise ngithi namhlanje angizukukhokha ngoba khona lesi sikwelete singiphintsheka ngingakhokhi angasho ukuthi ukukhokha ngingenisa ngingakungenisi u2 weeks mkhulu likhona lelo saka ingane zakhona zidla ngathi zidla kwatshana azilambeli khona kwala masilambile sekufuneka ngizame indlela ukuthi mabadle liphele isaka lempuphu phakathi nenyanga ayikapheli inyanga kodwa manje ngakukhipha nje ngangenisa endlini kaJehova uNkulunkulu uyothunga imilomo yengane ezisuthe engadleli haleluya Amen. zisuthe umuntu ingane ezilambayo ezidla kwatshani awuye uNkulunkulu uthi nazi bo awukhuzi ngani ngiyakutshela
So uNkulunkulu uyakuphuzela izinto ezidlayo nokuzofuna ukuphazamisa leli saka lakho lempuphu ukuba lingayiqedi inyanga. Usuzompampa ke uhamba uboleka uhamba ngoba unayo nemali ehlezi. So uNkulunkulu uyasibizela ekungeniseni iminikelo. Akona wodwa ngoshumi bazalwa. Miningi iminikelo. Ukhona nje angikhulumi ngemhlatshelo bazalwane. Imhlatshelo imbuzi ezayilethwa namahobe namantontoni. Lokho kwa replacewa uJesu. Igazi elahlatshwa ema-altare lihlatshwa abapristi izimvu nezimbuzi. Kwaphela lokho asisakhulumi ngalokho. Ngoba kwathathwa kwa replacewa konke lokho igazi lika Jesu esesilimukelile. Kodwa umnikelo nokweshumi nakho konke akureplacewanga, akukho la ku replacewe khona ngale eTestamenteni elisha. Amen. Oh, by the way, angeke ngikhulume ngalo iTestament elisha uzothi omunye lana ngoba phela ayikuthi yena iBhayibheli siyayifundela. Athi omunye but angaze ngizwe ukukhulunywa ngokweshumi eTestamenteni elisha. Yes. iTestament elisha nje alikhuluma indaba yokweshumi. Azacwezeleke. Yes. Ake ngixoxe indaba yomhlobo wami nasenkonzweni la ngikhonza khona. Ngikhuluma nje kanje ngimnikelo. Ngifane nobele selayo. Kuphela ivi mangibona sengathi sekuyamfimfa emnikelweni sengiyasukuma sengiyavukuza kanjalo. Uthi omunye umhlobo wami, hey wait mikhuluma. Hey we oh mikhuluma. Hey we oh. Ngiyayazi impama kaJehova. Uthi ngathi ngisathi lento lokushuma esisikhonza ke sibelesela eyane wathanga kaligwini yahlala. Serious literally. Baba uthi usesenkosini manje ngeke ayifakaze lento. Bathe ngiyayazi impama kaJehova. Ubhizi uyacomplaina la ucomplaina ngalento engiyisho lapha. Yonke le mali efuna umesithi sizokwenza ngathi kwangathini kwaya. Hey, shut up. Yamvala umlomo impama kaJehova ngizothi kaJehova ngoba ake uSathane wayeke amshaya kuyabuza. Waphenduka kusukela wathi ngiyayazi impama kaJehova. Wase kuyo qoqa umnikelo eqoqa kahle futhi. Yes. So abanye mhlawumbe uNkulunkulu bashaya ngayo impama yangempela. Abanye ubambibiza khona lapha ekudleni. Mbibi uzoswele ngisho there was a time la ngihlala khona it was those days. Uthola ukuthi ngizimi la e-taxi rank sizogibela. Kukhona umfana eceleni kwami injejane nje legengengaka. Uqhumsa ikani leCoca-Cola. Ngalezo nsuku lali u2 ikani leCoke. Lo mfana usithatha isibindi singaka. So qhumsa iCoca-Cola iphuze yedwa. Ngoba ngabe kuba ebehambe wayothengisa kwakhona isinkwe esasibiza u2 esasibhakwa lapha endaweni yamandi. Uzubo ufise lo R2 lo mfana uqhumsele iCoca-Cola ukuthi uhambe uyothenga ngawo isinkwa lapha ya. Zazi njalo ke bazalwane ikhadi. So ukuthi ngizokhipha u10% wale mali engangiyola kwakunzima kabi kodwa ngathola ubufakazi kuNkulunkulu ukuthi umukhiphile mntanami okweshumi. Isaka lempuphu liyagamanga. Yes. Awungakhiphanga 2 weeks is enough. Liphele. Khali sikhelekeqe sesaka lempuphu selimilo. Amen. So ke uNkulunkulu usibizele endaweni yokunikela. Futhi uNkulunkulu azengamfuna umuntu olokhe enikela yakhonondo. Uyakhonondwa. Bazi wenza nje imali kwathi yada. That praise.
2 Corinthians chapter 9 verse 7. Akayifuni nje iqaba into yokuvungama, uyanikela uyavungama. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Lona lo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni. Kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa. ngokukaNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. God loves a cheerful giver. Yes. Makungabe ukuthi ucindezele. Sifuna 2000 khona bonke abasebenzayo. Khona inkonzo ezenze njalo phela. Ezikubalelana. Uzokhipha ke ukhonondake. Masubalelo. Uthi nikela ngangokuyikhethela kwakho kuphi enhlizweni yakho. Ukhethe bese unikela leyo nto oyinikela. Bengisakhuluma ngokuthi bathi akukho kweshumi eTestamenteni elisha. UseTestamenteni elidala kuphela. Khombiseni ivesi elikhuluma ngokuthi okweshumi eTestamenteni elisha. Mhlambe ngeke ulithole vele. Angikaze ngilicinge nami serious ukuthi likhona noma likho. Kodwa nakhe ngikwazi ngumnikelo weTestament elisha. Uyabona uJesu utheme efika la emhlabeni wafika kunomthetho kaMose. uJesu wakhona imithetho kaMose ayiamenda. Uthi nizwile kwathiwa ungaphili. Yes. Mina ngithi umbuka nje wesifazane egcuma izinto usulalile la. Nkosi yami. Usho Jesu, uma kumbuka nje. Ucabanga ukuthi wawungalunga wena, angisho ukuthi njalo. I-test yeTestament elisha is very stringent, very strict. Yes. Uthi khona la ekhuluma khona ngani? Ukhulumile nabaFarisi ukuthi nina abaFarisi niyazenzisa. Nikhipha okweshumi kwisikhuntsha. Uyabona le khona ama spices lawo siwadlayo oBrian nakho konke. Ngendlela babe rigid ngayo abaFarisi. Babe bala lezo nhlamvu. Benza 10% wenhlamvu. Uyabona. Ama spices la nje sakhuluma ngawo. Nenza 10% wenhlamvu. Engasho ukuthi abangawenzi. iTestament elisha ke niyakhumbula ibandla lokuqala laseJerusalem. You'll remember ukuthi kwehla iPentecost ngesuku lePentecost kwehla umoya ongcwele. Kwaqambeka ibandla ke lapho. The first church. Manje leli bandla elaqambeka ke bazi indlela babe united ngayo kushizo lenkosi. Babe hlangene bemoya munye benhliziyo. Kwasukusuku omunye ayodayisa indawo yakhe. Dayisa indawo athola imali abangayidla nezingane zakhe. Ayithathe le mali ayoyibeka enyaweni zabapostoli. Injalo. Hallelujah. Wawungakwenza lokho. Sakhaliswa weshumi. 10% of that. Nansi ke le yandoda eyadayisa ngendawo nayikhumbula. Ananiya wadayisa ngendawo. Kusho ukuthi yena akazange ayihambise yonke inyaweni zabapostoli. Wathatha uhalf wayibekela wona. Wasethatha uhalf esewusaka bapostoli. Wajeziselwa lokho. Usekuzwa kala ukuthi udayisa ngemali engaka le ndawo lena. Usethi ayi angaphenduli. Bese uPeter emhlulela khona lapho. Ufika inkosikazi yakhe ayibuza. Udayise ngengaka imali indawo yathi yebo yona yaqhamba amanga. Kodwa uAnanias uthi uPeter uqambe amanga kumoya ongcwele. Kusho ukuthi kwakhona isivumelwano esasikhona
Anania nomoya ongcwele la ukuthi yenza nje kusho ukuthi yena waqamba manga khona lapho ke ngokuletha uhafu bafa bobabili ngelanga elilodwa bembele so sengisho ukuthi iTestament entsha itest yakhona is very high ngingasho ukuthi abantu abangadayisi ngamafletha abo balethe la enyaweni zabapostoli ngisho ukuthi kuba kwakuthiwe masenze njalo sonke abaningi babeyohlubuka bangabe besamkhonza uNkulunkulu manje engikulandelayo la kuMalaki 3 verse 8 to 12 it's an instruction that is written which was not retrieved azange ihoshwe le instruction okungenza ngithi uma wenza kanjalo uyokusahamba phezulu kwezwi likaNkulunkulu ngaphandle uma uNkulunkulu ekudirecte otherwise kukhona abantu abangakhipha u10% abakhipha more ngokudirectwa uNkulunkulu kodwa uthendo iminimum eyayibekile ngicela ukuchaza kanjalo ngingenzi okuningi ngingaze ngone kodwa uma uthi akukho okwesho eTestamenteni elisha uyayikhohlisa ngoba ukhona umnikelo oshubile kunalo 10%. Amen. So ke uNkulunkulu uthanda umuntu onikela ngenhliziyo yakhe evulekileyo ethokoza ngeke uthathe futhi lo mnikelo wakho lokhu gwavuma akubusise kwawo ngeke ukhona neminye ke bazalwane iminikelo khona first fruits isithumo sokuqala sokuzuliswa kwabizwa kanjalo kuthiwe isithumo sokuzuliswa kusho ukuthi wawuyayi uthi umusu usuvunile lapha ensimini yakho ombila nakho konke ebese uthatha ingxenye yalombilo ovunile mhlambe ngobasket kwakuba yiqoma ubulethe ngobasket endlini kaJehova umpriest bese yakuzulisa haleluya phambi kaJehova uyambona umamJu uletha umbila wakhe awutshalileyo kusho umpriest on your behalf uyawuzulisa lo mnikelo and speaking on it on your behalf uyakuzwa lokho noma kungashiwo abapriest babe sikhulekeka bazalwane besinxusela uNkulunkulu amen so ke umeletha lesi sithungu ke usilethela ukuthi sizozuliswa ngiyale enhlizweni yakhe wayekhuluma ngithanda ukusho lo cabanga ukuthi wayengazulisi nje usizulisa phambi kabani kaNkulunkulu ukuthi asibuke lesi sithungu sokuzuliswa bazalwane uma kuba khona la kunombuzo khona ngiyakukhulula ukuthi ungumise sikhulume uma kukhona umbuzo uma ke bazalwane uNkulunkulu ekunika iinstruction umlayelo uthi mawenze nje makube nje yenza nje khona akunika wona nje umlayelo la enhlizweni thatha nanka amaphilocase kade wathenga ngiyalinganisa nalokho kusawumnikela ukuyithengela wena umuntu wagama ngeEgyptian cotton athi uNkulunkulu thatha nje lawo maphilocase awu4 kade wathenga uyowanika nange yalo wamzalwane angithi uzokubuka ukuthi expensive ngiphinde ngithathe benye imali yokuthenga Egyptian cotton
yona lothele ngayo kuyithathephi webazalwane okweshumi it's not necessarily inkomo nezimvu nezimbuzi nezinkukhu nazo okweshumi inoma yini engenayo kuwena inoma yini engenayo ebalekayo ongakwazi uyibale ngendlela ukuthi kuphume okweshumi kuyona njengabasebenzayo nje anisalimi nini senikhongela khangeza kubasa ibhakede lele ligcwele le mali ade ngikhuluma ngayo thatha ihlinze le mali ukhipha imali kaNkulunkulu kuleyo mali webazalwane mina ngithi thina siyathakatha thina ayikahle mangithi siyathakatha ngisho ukuthi ngokwenza lokho okweshumi kwakho uyabiya ubiyela konke okwakho sokhipha lokho webazalwane kubi ukuhlala nento ongafanele uhlale nayo uthi la uNkulunkulu niqalekiwe khona isiqalekise siza kwena uyazi ukuthi na uma kunento kaNkulunkulu ehlezi kuwena ingaphumile yaya lapha ya nantu usizi phezu kwakho nantu usizi nange sibali isiqalekiso phela kade nilalele nje bazalwane athi bengicela uphinde ufunde futhi u8 to 12 obusuvalile sorry uyilalele kahle lento akusho bese sikhoza kusho izwi lenkukhulu Malachi 3 verse 8 umuntu angaphanga uNkulunkulu na amaphara nokho niyangiphanga bese nithi sikuphange kanjani na sithi siphanga uNkulunkulu sibe sibuza sikuphange kanjani ingane idlwayo ngikwenze kanjani lokho ya ngokweshumi nangemnikelo yaphendula uNkulunkulu leninginika ngokweshumi nemnikelo niqalekisiwe ngesiqalekiso uvele emlonyeni kaJehova nokho niyangiphanga yeah sizwe sonke ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo konke kube ngokudla endlini yami ukudla endlini kaJehova ningivivinye ngalokho usho uJehova Sebawothi uma ngingayi kunivulela amafasitela ezulu asezulwini nginithululele isibusiso kunokwaneleyo ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu usutshalile nemvini yenu ayikuphutha endle amen usho Jehova Sebawothi haleluya yilo lelo nje bazalwane izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu akalindele ukuthi simphange sesithe siyamthanda i-test ngeke ngathi i-test awubeka uNkulunkulu la bese ubeka le mali ofanele ngabe uyinika uNkulunkulu or lezithelo ofanele ngabe uyinika uNkulunkulu uma ubona sengathi sithandeka kakhulu kuwe zehlisa ini isikali ngapha kuNkulunkulu bese uba woqalekisa webazalwane kubuhlungu uku-experience nokusibona isiqalekiso sikaNkulunkulu sisebenza phezulu komuntu azathi omunye ngiyasebenza kodwa imali ngiyibona sengathi ngifake esakeni elinembobo vele ufake esakeni elinembobo thungisaka lapha ngizokweshuma endlini kaJehova lizothungeka angeke uphinde ube nale nkinga athi ikweletu zami kakubuso angazi ngizoqala ngasini webazalwane uNkulunkulu khona izwi elithi inhliziyo zabantu bonke zisesandleni sikaNkulunkulu ngiyathi mase ngiswele isinkwa noma ini ngikhuleke kanjalo ukuthi uNkulunkulu ongcwele esandleni sakho kunenhliziyo zabantu bonke abanye banemali yonke lenhliziyo lezi ngithi thinta inhliziyo la ingiphi imali yokwenza uX
ingene ozalwane imali I promise you egama likaJesu angikhuluma mama ngiyokhunjulwa ingane ekade ngagcina ukukhuluma nayo gaxa ngemali hey ngibonga uJehova ukakwe ikweleti hambisa kweshumi ungabali khona enye into esiyayisenze engicela ungayenzi wena uqala ububuka ukuthi ibudget yami kanjani buke ukhokhela amanzi ukhokhela ugesi ama rates ukudla upetrol wemoto amasondo emoto whatever uyabudgeta ngithi uyabona nje ubudgeta nje iyaphela le yamali lapho uyibudgeta khona wothi ufika la egcineni sekuno 00 balance akusekho mali ezoya kuNkulunkulu uma uqale ngolokhuzayo uma uqale ngebudget yakho because inkinga zakho ngeke iphele ngiyakutshela futhi egameni likaJesu ngeke iphele kahle hle zizokwanda so into ofanele uyenze wena nanti isheke lakho liyafika uyalazi ukuthi mhlambe u15,000 yalinganisa ungakenzi lutho olunye khipha lo 1,500 ubeke egcina kuwona wakho ugcina la uzokhanda isiqalekiso nayikhumbula le yandoda eyathi makiwe eJericho yathatha izinto yayithukusa uAkhani okwathi makuye kuyoliwa zadilika indonga zaseJericho athi ngathathi lutho oqala kusani konke ngosiko lenkele iyona yathatha ingubo nesigaxa ngazisani segolide orisiliva ithalenta lesiliva origolide kwakuyimetal ethize yahamba yayokuthukusa etendeni la uthe masebeyolwa neayi abahlulwanga kanje labaqanqathi ayilazela abafake ekamlanga wakhala uJoshua kwenze njani what happened wathi uNkulunkulu khona into eqale kusiwe la makuna into eqale kusiwe nje usokola kwamndeni wakho usokola auntie kusokola uncle abebengakusiza kusokola yonke into khona isiqalekiso ohlezi naso wathiwa kwakweke qalake kwaIsrael kwakwenziwa inkatho makufuna kubonakala ukuthi ubani owonile kwenziwa inkatho ubani osesaphuma isizwe saka Akhani kwakuye kwenziwa inkatho kwaphuma umndeni wasephuma nefamily yakhe nangu umuntu osenzele uJoshua wenzeni kodwa ndodana useyachaza hayi ngithathe lokhu ngayokuthulusa lapha kwafuneka kufe nezingane zakhe bazalwane izaze ngenze lutho isiqalekiso sibi lapho bathandeka ukuthi asibe sisakhetha ukuthi ngizoqondana nalo ongincitsho kweshumi sizodla yonke into amen bazalwane asikubalekele ukuba sesiqalekisweni angazi noma khona omunye ofisa ukuphawula ngisengiqedile mina ngesinye bakhuluma ukuthi ngifisa ukuphawula ngoba ngeke ngaqeda konke ziningi lezi zinto okay ngibona sengathi uhlangane kahle namvume inkosi mayi nangu umbuzo lapha haleluya inombuzo la ishwe la sesikhosha minimum 10% ukuthi khona incebo eyake yathi akufanele ushodise futhi akufanele kufanele 10%. Phela okweshumi by definition u10%. Kodwa ma umoya wakho uvuma ukhiphene ikhona ifree will. Wathi kusebenzisa ngasezo uyewa ekanjalo naye ukuthi ungahlanganisa ishumi ukulezi kube ifree. Ayike angifisa ukuphawula kakhulu ngalokho ngizothi nje mina u10% ulethe uze la kuNkulunkulu. Uma unesithungo sokuzuliswa usilethe nasi isithungo sokuzuliswa la. Uma ukhona ufree will
Kwamanye amasonto kunezitsha ezahlukene, khona esa-free will, khona esakweshumi, khona esomuntu. But okweshumi isikhathi esingabantu bakuvalela envelophini babhala. Ngicabanga ukuthi noma ungakuletha ngelanga elilodwa konke lokhu uzokungahlanganisi ngoba kubhaliwe la okweshumi lokhu ukuthi la kunenvelope khona ngazi la ekhaya noma zikhona yini zikhona obhala khona lapha envelophini ukuthi lokhu ke ukuthi konke bidlula la engqondweni yami yabaleka. Bazalwane ngicela ukuyigcizelela le yenhliziyo evumayo. Inhliziyo ayivumi. Kukhona isikhathi la uMoses ebeka efuna ukwakha iTabernacle, hayi iThempeli. Kushuthi kwakuyitende la kuzokwakhiwa lapha ngenkathi besahamba. Wathi uNkulunkulu kuye ngithathele umnikelo kubona bonke abanhliziyo ivumayo. Wayibala iminikela ufuna indwange eziblue, indwange ezinje, ucwebe, ukuthi kwakayale kwangathi wayibala zonke izinto ayelindele ukuthi zifike la zizokwakha ilokhuzana. Also uthema imali isiningi bazalwane yaqedwa. Khona isihloko lapha esithi imali yeTabernacle eyaqedwayo. Kwathi wayisiningi bazalwane manini. Sekukuningi senikunikelile imali. Sikhona nesikhathi esinjalo. Joash lomfanyana omncane waba inkosi wabona iThempeli limabhokobhoko. Wasebeka umphongolo lapha eceleni kweThempeli wathi ongenayo wonke ashiya imali khona. Yashiya yaze yaningi bathi abapriest hayi abazalwane sebelethe ngokwanele baseyayiqeda. Amen. Kusho ukuthi imali yama special projects. Khona nama special projects ayenziwe endlini kaJehova. Amen. So kwama special project la yanele yalethwa yaze yaningi ngokwenele base beyabonga abaphathi benkonzo bathi hayi sekukuningi siyabonga. Wabazana ke ngixoxele indaba engibone esontweni ekade attend mangiyovakashela uNtanami uSegoli attend lelo sonto. Hey bazalwane, ngabona into enhle. Into enhle engayibonayo. Abazalwane bakhona amabenikela banikela la ayachofoza imali yoyingenela ngalo. Wasethiwa mekhona oyiphethe ngesandla angaphindeli naye emuva. Ukhona ubhasikidi lapha akawubeke lapha ubhasikidi ukuthi kufakwe leyo mali. Misifakiwe leyo mali. Ukhona la endlini ongenasi isinkwa. Nkosi. Ahamba yolanda lapha kubhasikidi. Engakuthanda lokho ngathi Nkosi sisize nathi ngelinye ilanga sifinyelele endaweni enjenganaleyo. Ukuthi kube khona ubhasikidi nje ohlezi okuthiwa ohamba iphupho engenayo. Akaqonde ebhasikidini athola ukuthola impuphu kanjani. Kwakuyinto yalapha akubona umthetho. Ngiyafisa ukugcizelela lo. Kwakuyinto yakhona engayibona inhle bazalwane. Haleluya. Ngicela ukuma lapho bazalwane. Nangu baba lapha. Amen. So, ukubuyela esikhathini samanje kungabe akuzubonakala ukuthi mhlawumbe kwakuyinto shisela asikhole ukuthi mhlawumbe manje uzima something.
Hayi, ngiyabonga kakhulu muhle lo mbuzo kababa. U-Abela wanikela ngamanoni. Nabapriest nje ngesikhathi sikaMose kwakunikelwa ngezilwane. Uma senza lokho thina soke singasenzini wona amadlozi ake ngithi sezinto enjalo. Soke singasaphahli. Ngibani usifakazela? Kazuthina uphinde bamshaya. Kayenzeke ekuqaleni Yeah. engakafiki uJesu. Yeah. Manje ayisekho into ewunikelo yokushiswa esiwa uNkulunkulu. Jesus. Mangabe ukuthi sesiyashisa ngesikhathi samanje. Sithi sishisa lamaloni. Inyama izokwenziwa njani? Okokuqala lo, okwesibili bona laba abangakasizakali ukuthi balethe impilo yabo kuJesu basizakale ngokukholwa uNkulunkulu ebenzele umusa. Bosifakazela ukuthi asenzele amadlozi. Ngoba bojika bathi yena kwayena lo Jesu simkhonza uyidlozi ngoba bayathanda ukusho njalo. Okay, hayi cha. Ngikuzwa kahle mama. Ngicabanga ukuthi umpendulo kule nkulumo kamamshaka. Asisahlabi bazalwane thina. Asisasilutho etempelini oluyinunu. Asisazisi kuJehova lezo zinto. uJesu angithi ngenkathi behambisa lokho phela. Kwakufuneka umuntu abeke isandla sakhe phezulu kwekhanda laleyo nto. Avuma izono ebese kushiswa lokho izono zihamba. Yes. Okunye bazalwane ngifisa ukuxwayisa kukhona amasulumane aseyenza lento bazalwane ahamba yelapha ya ayoboleka imbuzi nezimvu afike enze iguruguru zawo la ekhaya. Enze ayithi ngiyakhumbula kwakhona imbuzi eyayihanjiswa iyofelenhle. Yebo. Enze le guruguru athi mesezenzile le guruguru zawo ebese eyiphindisela lezi imbuzi la eyirente khona. Ufike wena uzothenga imbuzi kanti uthenga imbuzi eneguruguru ekikade ibolekiwe ukwenza iguruguru zakhona ubisishona isiphindisela le isiyadayisa. Usuzofika wena uzothenga innocently. Usuthenga imbuzi enamadimoni akulesa sizo nezono zabe kade beyivuma la phezulu kwembuzi yabo leyabayibolekileyo. Angazi noma ngiyangizwa ibazalwane. Amen. So abanye abakwenzi lokho ngazi noma kuyenziwa la thina la ngihlala ngakhona enza amandeni. Esephuma nezimoto noBrian abagcwele iveni. Bese kubizwa ke kulizwa lezilambe ezithi sikuthi siphume sonke nezindishi siyophaka uBrian esingawazi ukuthi kuthiwe kuphekwabo. Yes. Asibo igadi izinto ezinjengana lezo bazalwane. Into efika imahala ivela la ungazikhona. Question it. Na ngisebenza nabo labahlobo. Basilethele lezinto. Omakhelwane bamfuthi lo nsobe njengana. Ngabacela kathi ngiyacela ninganginiki lezo zinto zenu. Yebo. Ngabacela isitime manje athi ngiyacela nje. Mina angizidli lezi zinto zenu ngoba ngikholwa uJesu. So bafuneke bakwazi nabo nabakhelwana abanjani. Bana babathathu kwakho. Abakuthathu angeke bakudla kwakho. Ngeke bakudla kwakho nangakudla kwakho. Ababena bakhuthana impela bakulethe ngatshela nozakwethu ngathi wezakwethu uyazi ukuthi lezi zinto lezi imbuzi zo azazeli lezi zayikhishwa zisele ukuthi azofela ehlalo seyithwela amadimoni abo zikhi kwafanele ngabe bayatshinga manje abakutshingi bakutsingela kithi khona sizoba imphuphe. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Hlale phansi ngameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu ngokubuka nokulalela kwakho. Siyacela usubscribe, ulike, uphinde ucommente ukuze usisize ukukhulisa le platform.
kuze kube ngokuzayo.